Awusivela kwelizayo sibuleni Nkosi yethu. Nganza kwethu ngumlando wasemachunini. Ngu-President of the Phenqa Nation. I'm here to address ziyakhala manje. Njengoba sazi insizwa ngempela siphila nensizwa lapha ke usho njalo uDumba kahle kapha insizwa yesephansi ngoje lapha ke uyaziwa ke lo mfana ngoshuni wakhe emnandi kakhulu nezwi lakhe lizoyizayo eke lapho ke echaza khona ukubaluleka eke kubhala kwabaculi nabaciko akithi kwaZulu. Uyaziwa ke uDumba kahle ukuthi akashaya eceleni. Uzomkhumbula ngengoma zakhe ezisemlandweni lapho i-album yakhe eyiqopha umlando empilweni yakhe naye uqobo lapho athi ke phathi kumhlanje nembeleko lapho athi ke lokushaya indlozi zikaMama njengamanje ukhiphile umfowethu lapha enye ingoma zakhe lezi ezoku-album yakhe entsha ethi ke sazi insizwa ziyakhala manje. Sasukile madoda sasuka segabashini suka ngoje seqamaqunqa sabheka le ebangeni sakamthela Saliwa Namakanyana isiswanya nawasemfana kunjalo Ekufiko ithi mapiselo wendoda
Yabona ke uSaliwa insizwa lapha ke yasempangeni embangweni umzala wami. Insizwa ke mawuyibuka ngokwebala elayo lizothile. Alizothile lokujwayelekile. Lizothela ukuthi kahle hle insizwa yembi. Amahliphihliphi nje insizwa. Kodwa iyisoka inono iyemisela ivamise ukubonakala ihamba noBrazil. Ongumkhaya wami enkandla bahlezi benza izinto ezinhle kakhulu. Bekhela izimanga endemeni yemculo kaMaskandi bephinde futhi bebe ngamagoso engoma. Ayikho ingoma ephumelelayo kulelizwe laseNingizimu Afrika naKwaZulu Natal nasema university nawo ingoma nje jikelele ehlula ukuba khona kwaSaliwa noBrazil noKhala ngamza kwethu into lezi ezibaluleke kakhulu ukuthi siyibalule. Asikwazi ukubashiya ngaphandle omthakashana. Asikwazi ukubashiya ngaphandle ke insizwa esizaziyo ukuthi zinamagalelo engomeni ezingamagoso ahlukahlukene. So ibala ngesikhathi sazo ngendlela ebalulekile ngendlela eyigalela ngayo. Kodwa kwamanje ngikhuluma ngoSaliwa. Ngithi Saliwa mfowethu album yakho ivunywe yizwe yavunywa ke iNingizimu Afrika yonke ukuthi ibe into enhle kakhulu. Siyabonga kakhulu sengathi bonke abantu bangameseka uSaliwa bamsupport. Ngiyacela angifuni kusema ngifuni kodwa mjikele angifuni uSaliwa angifuni Masimina akunendaba nje so ngaze nifele ngibonga akunendaba nje ngiyangibambela kahle nafuna ukubonga ufuna unconya ufuna ukubonga uncono nomgxekayo kunomncamayo you are normally me at your own risk. I'm just here awukwazi to compliment the fish for swimming. I was born a swimmer and I will die a swimmer. I was born a fish and I will die thirsty. Only the few will understand. I was born a fish and I will die thirsty. Why, Poo, have you ever seen
or hear the fish looking for water. Have anyone who even have all fish njengemkhovu nifuye emakishini yakini nidladlalisa lapha nifaka lokuya nistress amadoda lapha kumasabhabheni la nistresseke khona bese niwavuthuzela lemvuthu lezinkwa lezi eyigayiwe uhlekana emsulu kanyo uhlekana ngiyasebenza la angisangene mina mawuvuthuza lapha ukuvuthuza lezi zinto lezi zeyimvuthu zofish jabula jikisi udle wafakela amanzi akwazi. You will never feed fish water. You can only feed fish food. So I don't need any compliment for anyone because I'm here to serve my purpose and departure. Mind you, I will departure earlier than anyone in my age because I will get bored if I live longer. I was never born to live longer. Stupid people will separate in my departure, but the historian will cry. And they will be very reasoning. They will be referring to me, Shakespeare's, Martin Luther King, Albert Luthuli, Shaka kasenza ngakhona umntwana wakaphinda angene. They will be saying all the nonsensical statement that they never said, that they never thought of when I was alive. They will say it in order to please themselves or to get likes or to get compliments, all to be relevant on those social medias or those communication platforms that would be available on that time. Because anything comes and goes, whoever thought. You can never predict the future. And I'm here to talk to you. I will talk to the people who want to listen. I will talk to the people who will be vigilant about what I'm talking about. Wongizwa, womlando, wokwamchulo. Isikhathi sokuqala nje ngifuna ukukhuluma ngaso ngandza kwethu uma ukuthi ngizwakala lapha emakhaya. Unsizitheka ngathi sitheke, ohleka yangahleke, okhala yangakhale, ongafuni avale, angiblock, angenza into ethanda nje. I don't care. But some people will know what I was here for. Ngiyababonga labo bafana bathathe ngibadlalile bona bodwa baningi. Umjolist ungomunye wabaculi abahle abenza isimangaliso. Jolist, if ungayeka lento nje, I not if nje, because I am in charge. I am the leader. Jolist, hlukana nalento yokuzibiza ngesilo sama 2000 because akwazi ukuthi ungayibiza ngesilo kuyi 2000 igama elithi silo libelonga eNdlonkulu kuphela. Uyayiphahla umntwana omncane. Ababiza ngezilo somaskandi baphi badayisa amagwinya bakekela njengeinkukhu njengeinkukhu abekho namhlanje. Badla uphuthu lodwa bafisa ngisho ukulifaka amafutha emoto lawa kuthiwa abaye ku-service station o DSD ufisa ukukhongozela kunala amafutha lawa akhishwa kuyaneni lawa akhishwa kuyimoto mayisevisi awafaka uphuthwini bese goqoqa kahle o DSD ke lapha awuyiphahli kwaZulu baningi bakhuza
ngabakhuza olokhujana lontombazana lo wonongoma owaba umlobokazi ngoba segane Eastern Cape umama ulokhujana ubuselaphi baphoqa bazobayibiza ngodokotela bakaMaskandi besha abantu beqasha ivenue ethize ukuze kuba honorishwe abangani babo bebize ngodokotela njengoba kuthiwa uDr Buselaphi. Uma the next generation can believe that they are believing in a lie, ayikho into ekuthiwa uDr Buselaphi, ayikho. Udokotela and the professor and the philosopher, when you are being honored without education, without going through a study of being a doctor, it needs a research. You need to be recommended by the member of the society, and the thorough research must be done, not by the society, by the professors of the industry. Ukuthi lo muntu okuthiwa simhonorisha kungani bese beshongana amakhalelo, then that particular person must be honored by the qualified and the recognized institution of higher learning, university. Umfilseni noThokozani Langa waqashwa iholo e-university mase kubhalwe ephepheni nabangane babo sebetweet noma be online mase bethiwa ubusela umfiliseni noThokozani Langa sebewodokotela bakaMaskandi bekhuluma into engekho. And later ayenza uThokozani Langa nomfiliseni it disqualify ukuthi ngelinye ilanga njengoba bephila njengoba ayichaba bakhona emhlabeni abaphila impela futhi bayophila mhlawumbe sohamba uqala kuna hayi bayaphila hayi baphila mnandi futhi bayabhuda yabo njengoba behleli ke bengafi manje ke bayaphila but disqualify even ngisho ukuthi kufika abantu abazoba recommenda ukuthi they can be honored as odokotela noma oprofessor bomculo. Kodwa manje umhonorisha kanjani umuntu uzoyihonorishile ehlathini? Buka kungazi lutho ukuthi kunjani. Buka ukujahiza into ukuthi kunjani. Buka uphuphu babantu abadala ukuthi kunjani. Angikwazi umongameli lomphincameli ngoba umongameli wesiphuphu kuba lo. Hey wena uzothi ubuleka kanjani? Ngiyakutshela nje. Ungenza amanyana vala msula nje. La and then into eyenzakalayo ugcina uzidisqualifya ngenxa ukujaha izinto bonke labo omachama ngenhliziyo fenda chama ngenhliziyo angangijabo manje yonke leyo nto leyo, where does it put us? Igcina ilimaza people who may qualify, because you can never be honored as a professor or a doctorate honorary. Just like smiling in the public, never. Yabona la emabhinqini sino Professor Joseph Shabalala, who was honored in America and here in South Africa by universities, and who can prohibit that Professor Joseph Shabalala he qualifies to be a professor of the music? Nobody can prohibit that. Can you care? Can you? No, ke lokuthini ngoba nazi nasikizwe angikhuluma izulu anisizwe mangikhuluma isigizwe anisizwe. And then bese sizoba nodokotela uSipho Mchunu
uSipho Mchunu yena owatrainer waphinde wayesebenza engadini emzini wabazali baka Johnny Clegg in the Clegg's family. Wagcina etrainer ingane yabo ukwazi isiginci yagcina ingane yabo ithanda umculo wesintu yayihamba eziqhubiswa kwamasosha ilale entabeni amasosha evimbile le kolokunjana kolokunjana lapha ku Kranscoop komakhabeleni phansi le ubheke waSipho Mchunu evinjwa amasosha Johnny Clegg ethi umlungu ufunanda echaza isitori esingekho ehamba ngebhasi asuka lapha bese davuza ngenyawo yoshona le phela ngithi abantu abamnyama umlungu wakuthiwa inhlanhla ngaleso sikhathi bobona umlungu inhlanhla bahamba beyohlaba inkomo emakhaya bambonile nje ehamba estradini ngoba yilo kulimene yibo black people uSipho Mchunu ke lo mlungu ayefika ezokhothama ekhothamela uSipho Mchunu benza umculo wagcina bekhanda iqembu elabizwa kuthiwa iJuluka inkunzi eyayifulwe ubaba uSipho Mchunu emhlambeni wenkomo zikayise kunza eyelusa umfana eyithiwa uJuluka wathatha igama lalo nkunzi wayikhanda iqembu wathiwa iJuluka okwakuJohnny Clegg noSipho Mchunu. uSipho Mchunu ke was honored as a professor as a doctor of music. Johnny Clegg was honored. Unfortunately ngangikhona lapho umuntu wayekhona uSipho Mchunu kanye noBhodloza kanye nodokotela umama waseMpumalanga lapha na lo mama lo udwebe imoto lo wayethela Black Coffee umfana ngenasi isandla Mahlangu yebo uMahlangu lo udwebe imoto zamaNdebele leyo waduba ne BMW yabo uyena ke lo mama loyo Esther Mahlangu wa honorishwa ke ba honorishwa ndawonye ngelanga elifanayo uJohnny Clegg wayengekho ngalolu langa ngenxa yokuthi waye egula icancer isitting la yabo wagcina ngihambile emhlabeni kodwa those are the people who have been honored in the traditional music. Anyone else is a fake. You must know it from today. Ngithi ke nganza kwethu ngisakhuluma ngecancer ngicela udlulisa amazwi enduduzo emndenini wakwaPravin iANC nohulumeni kaKhongolose neNGU yenza umsebenzi omuhle ngiyabonga kakhulu baba uSeril Matamela Ramaphosa to honor one of the first non-racial struggling freedom fighter uPravin Kotane. Inhlamba kazohlezi ikhona amanyala awuhlezi ekhona kuhlongana kombono wehlezi ekhona more freedom more enemies, more freedom more hate. We can't despite that. Kodwa ngikwaziyo ukuthi mina alekho sokwala nganasici ningi okuhlo kwenziwa uPravin abakwaziyo abantu nesikwaziyo nesingakwazi kodwa kwanyethelwa ngenyawo. Ngicela wonke umuntu obuka le video njengamanje ayibuze yena ukuthi ungakanani ubuhla benzayo empilweni yomuntu nasempilweni yakhe uqobo nasemndenini wakhe okungakhulunywa ngaba ngasoze bakhulunywa. Lobo buhle musubenzileke into eyenzekile kodwa bugcina ama haters they interpret it in their own version. Haters long say the symbol is perfect. Into eyenzakalayo ke la once
people do good in life. They may do those little things that are bad in society and in public, purposely and unpurposely, but they meant good. But on the way, they don't get compliments at all. They don't. Only thing is criticism. So how do you avoid that? Pravina Kodwan, unezinto eziningi azenzile ezinhle nezimbi. Ezinhle nezimbi azenzile uPravin Kodwan. Kodwa kuningi akuhla kwezile. Ukuthethe iNdiya akwazi ukuzojoyina umzabalazo wabantu abamnyama baseAfrika ngoba asikwazi ukufihla ukuthi ANC is the biggest movement in an African continent. Ngisho konke la mosquito abazobe bekikiza laba besinxiza bazalwa yiANC. Na bayakwazi lokho. Kodwa ngoba ipolitiki bayijoyina ukuqhikiza nobuphukuphuku, akho ngisho yedwa ongene phethe umhlanga eqembini lakhe athi mina ngoqala emzimeni wakho, ngingoqala qembe lithize, ngingoqala emzimeni wakho. Noyedwa kubo bonke abantu abasupport ipolitiki. Kodwa bakhuluma kuveze kuvela amankanka kuze kuvela imbebevane yomphimbo nomhuzo ukuthi uphanga kangakanani mawudla zinja kudoyi ngenxa yani nayo ukuthi anazi lutho neziphuphu yadomko ni join ipolitiki ubuqhikiza ni join ubudushu ni join ubahoma beingane. All of you are in a certain political organization. You have been hurt somewhere. You are taking those feelings, you are taking those wounds, you are bringing them to the society so the society can feel your footprint, that how much right are you to be on that political organization. Is that fair to the society? You can't convince people through lies. You can't convince people through feelings. Then, when we decide, ukudisiduze sihlale ephila umkhonyana noma ngasekho, then you are wrong. Ziyakhala manje hamba kahle Pravin. Emkhosini womhlanga ngani zakwethu ngubonile ngwavuma wahamba kahle. Kodwa uhamba kahle kwawo ngase ngibale izinto engiyinombolayo njengomuntu okuyi top 6 yaseNdlunkulu kaZulu. Kunezinto ezibalekile ukufuna ukuyibalula la ngezisho ngokungahlonizi bantu bakithi kwaZulu. Emkhosini womhlanga lapha le ngwavuma nginotisile ukuthi zibe khona izipishi ngokungenami kwami. Kwalando lo baba lohlekayo kwathiwa akazophatha uhlelo kanye nomntwana uSemphiwe. Ubaba lohlekayo lo Thukhawu Khawula umuntu omuhle Khawula yakhawula. Owaze ngikhanja. Kwabo umeya Inunu mfoka amathe. Kwazoba uNdunankulu. Kwakunyishwa abantu abakhona nongqongqoshe. Wagcina ke sekuba isilo samabandla wonke. Akunothisa nje kodwa okwaba uNdunankulu futhi kaZulu. WakwaZulu Natal uThamsanqa Ntuli. Akudwebela konke lokho nje. Kodwa nguqaphile kakhulu ukuthi kuthe ematendeni ukudla kuyathengwa eNdlunkulu nenkomo ziyahlatshwa. Abasabalala kakhulu amatende
bese kuthi ama departments nabantu abasuke benikezwe amathenda ukuphekela abantu abangamakhosi nabantu abawumphakathi nezintombi ayi bakwethu ayinawulambisa umphakathi okwenzeke ngwavuma ophinde kwenzeka nasenyokeni ngiyakwesaba yabona engwavuma khona amakhosi angena phambi kwami engene etendini ngicabanga ukuthi la kwathi emkhasha noma la kwakhokta afika lapha la kwathiwa nikhona elistini lokho ifika ngo9 ekseni iyacisha waphambi kwami inkosi enye sasa isukumisa iwa bona ukuthi lo baba lona ubulawa ushukela kadleli lokusili uya ingane yafika yamtshengisa ithi baba nikhona la elistini yebo akuze kuyophela iphishi bese kuyimanidla ethi mntana nami lokhu ngifike ngo9 ekseni angase ngihle ngisho ngaze ngiphose ngisho amanzi khuluma ngenkosi ephethe isizwe ayizange eseshile ingane ngiyacela kuma department wonke ngikhulumela indlokolo kaZulu la ngiyacela ukuthi lo nembe niwunake yokuthi iprotocol yini lethu yalandelwa ubonye protocol le ethi amakhosi ekhona elistini nayo yonke into abangadla abantu abangaphuzi manzi bahlulwa yini kuba ukuthi ke uma belandela iprotocol bese kuba nesiteshi esivaliwe singezuvula kodwa ufikayo okhona le kuleyo list leyo lelo tende badle baphume bahambe mina nje awu ngibonga umntwana ubukhosi bemvelo sayingenela nje emakhishini asendlovu sayidlela sayiphumela sayihambela sasikhona lapho ukhuluma ngase ngwavuma aqaphela lokho mase ngifika enyokeni isimo esifanayo odabeni lokudla sengushile kodwa okunye ukuthe phecelezi engifuna ukubaloka ngokwasenyokeni imkhosi yakwaZulu noZulu lo esesiwulwele kangaka sawukhanda kangaka sawubeka kuleli zingulo uzokufa ubulawe ithina ngazadla zethu amagama asho Mandela at the NC no Oliver Tambo at the only enemy of the NC is NC. Nobody will destroy and kill the NC. Only NC will kill itself. Same thing applies. Zulu Nation, Zulu Kingdom, wake up. You are the #1 kingdom in the African continent. Akekho ndlulayo, akekho ngangani. Anina ntanga. Kodwa indlela eneza ngayo ayiyadumala abantu base-Afrika, abantu bangabantu. Ngidumala futhi lokho okudlulele. Yabona nomunye umuntu endle enkulu uyaya mina cabanga mina khuluma mina ngokuyi-top 6. Kuneyiwengu lapha kunamaphebezi la kuyapheshezwa kuthiwa nje cha izandla laphana kube sengathi mawufikile nje hayi wrong nje uyaphila ngoba ngisingabo khona abantu abafisa kanti abantu babodwa nje mase bebodwa njalo ngebethani nona ithi ngabantwana ngokwenzana ngabantwana ngoba kukhona thina abantu kazana ngaphandle kwethu abelutho nje okubuhlungu isilo siyasithanda isilo sifisa okuhle kodwa naso siboshwe izandla ngenxa yendlela eniphethe ngayo nina nindlu uNkulunkulu uqobo i-wrong lento eniyenzayo enifanele niyazi ukuthi i-wrong kakhulu futhi okwesibili besikhala kusaphethe ukhongolosi la kwaZulu sikhala ukuthi kunezipishe eziningi ezenzeka endlunkulu noba-ke laba bakhongolose abanye babo bewenziwa na ukuthi aba-understand vele into yasendlunkulu abazi lutho amapansola iningi labo aba-understand into yasendlunkulu bebeni nje 1 2 bedlule bejaye ukuthi badlula nini sile school njengoba u-understanda indaba kalo kababa kamama lo bani uNomsadovu ingoba wawunje usile school kuphele kanjani
and then ke into eyenzakalayo ke ukuthi bese kwasebaphatha inkatha ke manje ayi cha uNkulunkulu available la yamfunqama ngayo available uNkulunkulu yabona lo wezwa inkatha izophelelisa ipolitiki yayo endlunkulu kaZulu ayilokho angifisele umuntu okwenziwa inkatha ayiboni ukuthi ayizakhi lapha iyayibulala mawucabanga ukuthi intombi engangozulu ebheke kwalodwengu engangempethu zendlovu engangamazi okuphala ikhoma ucabanga ukuthi intombi nabantu besuka all over Africa futhi ingcono ngalagama isilo sawasho sala kuhlala esihlalweni mina ke ngiyaxoxa naso nangasese nje isilo ngiyaxoxa naso sikube ngokusobala sithi cha macingwane umkhumbi engihola nje ngamanje akusafani nakudala sabahlonipho baba bethu nokhokho bethu ngoba bephethe abantu abangafani nabe sibaphethe njengamanje macingwana ngifisa inkulumo sakhe lokho awukwazi ukufika nekesi nebhodlela uzophekisa bese kuba yiwena otholakala usemsamo ichilo lelo kwaZulu ichilo lelo ngitholakala ngisemsamo manje mangabala nje ukuthi lapha ekatheni owamukelayo imeya eyenkatha ongenayo ophethe program owenkatha olokhunjayo ozo khulumela uhulumeni owenkatha uzongena uNdunankulu owenkatha uzongena abafowethu kahleni bawethu uyazi ukuthi isilo sasibhukuda sigwedla kanzima olwembini lumbuzo wenkatha kanti yini ngasihlula Zulu ngoba yithi abantu manje siphethe ukuthi makuthiwa kunemkhosi yaseNdlunkulu into eyizolo uhlabisa lapha yini masikhuluma iqiniso ayikho yini ungabe uNdunankulu wala kwaZulu kuphela umuntu kwaZulu Natal kuphela ozomela uhulumeni wonke ofuna ukukhuluma national olokudla balaba transport omkhulekelo laba imhonono lomkhuleko laba sebephethe ikhundla zokusekela bekwazi ukuthi bephathise la baphele bonke labathi ho niphelele nombi nihlulwa yini ukuphathisa umuntu oyedwa uThamsanqa Thuli asho ukuthi njengohulumeni siyabonga 1 2 3 4 and 5 nazi impela sinazo uhulumeni wazalonke nawo ufakile isandla lawo bayingcane kanje siyabonga next time all the government departments akube ne press conference mhlawumbe noma amathatha ama press conference press conference ama developmental programs ukuthi uzozakala ngokwenzeleni phela kuzongena closer to an event bese beyabonga ukuthi cha benze kahle in the day of the event attenda njengomuntu ongumZulu noma waseAfrika noma phethe portfolio kahulumeni not njengomuntu othi ula ufuna ukuzokhonkotha lapha njengenja wrong lapha into oyikhuluma nje lapha yazi emlandweni lapha nakwaqala ukukhuluma nje ukhoktha kazo lonke uqala ngolokho njalo ngoba baba lokuthiwa ulokho njalo uhlabisa angimzondi la baba akayilutho vela athi ngiyamzonda akayilutho nje nothula siza uqualify ngoba uNdunankulu wakwaZulu kuphela uye kuphela kunani ikhuluma izibentathu lapha phela bese kudedelwa intombi ziveliyele ziyalwe
unokonda uZulu udla abantu bebuse abantu behambe negaba elihle esigodlweni hayi abantu bekhala ngendlala ichilo lelo lento siyenzeka iminyaka sithule sibuka khona thina ke manje siphethe into kuphatha kwethu asesabi andamaqiniso sizokhuluma konke kuzoshintsha ngenkani niyathanda anithandi kuzoshintsha nendlu enkulu nayo ayiduze iphathe kahle ngoba iwutho ngathi yithi abanikazi bomcimbi njalo nje akekho ongazi ukuthi njengoba ngikhuluma kanjena nje uZulu esiuficile njengamandla manje ngenxa yezathu ezimbi uzokhumbula lapha na esikhathi kaCoshwa kwaMpande uZulu ebulawa wabulawa destroyer waqedwa nya uZulu uthe mayaqedwa nya uZulu ekwaboshwa inkosi phesha kwelwandle uCoshwa kwaMpande thema iboshwe nje nomnyanda ongabele bazimi kwabangena ngonyama eboshwa phesha kwelwandle lena u10 years emveni kokwade ngoba mangisa sandlana amangisa abuya azoshisa isigodlo sasondini ngomhla 4 July yaboshwa inkosi yethu emveni kwalokho kwasala kuphethe indlovukazi ukaMsweli okuyena ozala uDini uZulu awumamonga woSuthu akabulali uyasizila usibe nokunzimbili yasapha noma enye yakwangena etsheni umgwazi kaDini azinqapheli enganabadala izibadilile ithoya kwaMsweli linyisa leguqile undaba ngizwe ngincane aze ngamdala ngayibona ngamehlo sifuba singungubele yakana sabhoboka umuntu yakusizwa izindaba umphangela la lingakaphumi kwaNdunu umamonga uSuthu phela bekungabalandeli benkosi uCetshwayo hayi ebutho bengabalandeli benkosi uCetshwayo uSuthu wagcina sikubhuqwa ngalo lagcina selifana nebutho uSuthu into eyenzekileke lapho uyakhumbula kwaZulu ngoba kuthiwa siyathokoza sengathi abantu bayithwasa cha ingoba behlonipha leli gama likaMamonga ukubonga thokoza mamo siyathokoza Mamonga uSuthu kwasuka lapho ke emveni kwalokho uzokhumbula ukuthi uSuthu agcina uqhama lapho noyibhebhi bhilidile lapho kaMaphitha kaSojeyisa kaJama ebhilidile ngoba omunye lo esekhuluma umlando wakhe ngenye indlela ngesisikhathi wakaMadlakazi la ahliphiza khona into eziningi isiqhwaga sangempela esaguqa isiZulu waguqa umlando wakhe nje wangalenye la emveni kwalokho uzokhumbula ukuthi njengoba kuthiwa uSuthu olumabheshu ankone kwase kuhlukanisa uCetshwayo ehlukanisa kwindlovini ezihlonti ukuthi bona baye loSuthu olinjani ngoba kwase kuyiteme elihle lifana naleteme lamabhinca kwakuyiteme elidumile ngaleso sikhathi lo Suthu lahamba elide ibanga kwaze kwaphatha isilo uDini uZulu ewumfana omncane emveni konkuso uCetshwayo njengoba uMamonga woSuthu isikhuluma ngaye okuyena ozala uSolomoni ongudade wabo umntwana uMagogo ozala uma ngoSuthu ndoSuthu kwavela kanjani kodwa ngifuna ukukhuluma indaba kaShembe ehlangene kanye noZulu uZulu sasingesofice wabulawa ngesikhosi soCetshwayo so ufice uZulu ngenxa yesigama esisodwa sokuthi umvelinqangi
umdala wethu wasikhumbula ngokuthi ukuhamba konkosi ocetshwayo kwangena umama ngosuthu eyingane ebunganeni bakhe ngenhlanhla kuSolomon umlando wakhe wawusefresh wayesehlangana noShembe umzazela kasokhabuzela kanyathikazi uGebhu umbala amanzi kwelasemzumbe uduma besaba abasemhlabeni bafezele idingo manje ayithibele njengonsonyama inkosi umbumbela leyo sidinga samamponda umprofeti uIsaiah Shembe okuyena owathi angisho isikolo sale kwaminyamanzi ngiyawulanda umlando walapho kuphenya lapho into eyenzekileke lapho uthema kufika lapha elamula ondunankulu wakwaZulu bexabene uShembe wayese ehlangana nesilo uSolomon mayehlangana nesilo uSolomon okamathola umntwana umathole wayenamakhosikazi mhlambe ayilako 8 noma 9 bagcina sebethi ayi lento esiyenzekile lapha kwaZulu ngiyacela ukuthi neziqiniseko sokuthi nithatha isithole salapha kwaZulu thatha udade wenu ayogana ebukhosini bangabuthelisi ukuze abe yigatsha lokubambelela ukuze akwazi ukuhlula amagoba amlomo ngoba abantu abazobusizo njengamanje ngoba izwe selifile nje selibuswa imfundo sidinga umuntu ozoba uZulu kodwa ebefundile futhi ingakho ke leli gama lakaGatsha elavela khona umlando emveni kwalokho makuvela ke leso sigaba leso uzokhumbula ukuthi kuthe makushabalala uShembe wayekade eshumayele endaweni ehlanganisa abantu babengavumeleli ukuseqa isandla behlangene babengavumelekile hlobo nje mabeqa isandla bebeboshwa ngoba kuthiwa babeplana ukuvukela umbuso into eyenzeka uShembe ngikhumbula ngomunye unyaka ehlanganisa abantu bebashumayeza amabhuna abona ukuthi hey labantu sebeqala ukumuzwa abantu useneyicagogo lo muntu useshumela lapha useneyicagogo lo muntu eziyenza isense manje seziyahlangana lezicagogo azenzayo ngisho utshwala uShembe akabuvalanga wagcina sethi uShembe maye sebona abantu sebeyijwayela imizwa yenkolo wathi abaphuze kanye ngeviki ma beqhubeka wasithi abaphuze kanye imaki ngoba uShembe wayithunyeliwe ngikhumbula intombi yakwaMbuthu eShowe ithunyelwa amakhosana obandlululo abelungu amabhunu uShembe idlangala ke izi temporary structure itende lenjengesikhathi samanje mayakhidlangala lapha elele khona kwathiwa hayi yini lo muntu ithi singamgcoba ngayo kwathiwa hayi yonke into ethinta uNkulunkulu lo muntu ehlonipha hawu ngempela na hayi bathenga intombi yakwaMbuthu eShowe bathi ayihambe iyongena kulela dlangala lakaShembe ithi thunywe uNkulunkulu ukuthi izokulala noShembe phecelezi to have a sexual intercourse. Do you understand? Anas. Thesuka lapho mayifika intombi yakwaMbuthu ikhuluma noIsaiah yathi ngilapha nje ngithunywe uNkulunkulu athi utheni uNkulunkulu kwemntana nami uthe angize kubaba wathi uzokwenzani intana mina kubaba na yathi ayithe ngizolana nobaba athi awungempela namntana mina wathi hayi impela usho njalo impela wathi izwe likuthumile litheni lithangizolana nobaba elikabani izwi elikaNkulunkulu wathi kwaNkulunkulu akunqabike kusho uShembe uIsaiah umprofeti Shembe wathi okaNkulunkulu kangwenqabike
wathi donsi iBhayibheli lakhe nesihlabelelo walibeka la wathi beka isandla sakho mntanami okaNkulunkulu ngwenqabi wasibeke intombi yakwaMbuthe Show yayisithi wayisebeke sakhe ngaphezulu wathi ngithi funga mntanami ukuthi usheme lapha ubelela khona ubelele naye mayelele emlilweni ubelele naye mayelele udakeni ubelele naye mayelele emazulweni ubelele naye mayelele ejele ubelele naye yathi hayi baba lutho bangithomile yaphenguza yabaleka intombi yakwaMbuthe ngoba wayefakaza isiphiwo nekhono lakhe ilapho uZulu aseveka khona uZulu waseveka kakhulu yingakho namhlanje mawulalela ihlabelelo zakaShembe zonke uZulu mtetela ngene awusivela kwelizayo siyibonile inkosi yenu nembali nenhlobo zayo ayikhanye kanjalo uZulu uyaziwa enqoba mangisi esandlwana esho njalo asho njalo andaba hawu asho njalo andaba Zulu Afrika kufanele nizazi ngoba uma siqhakambisa ubuZulu bethu nokuthi omdala weinsuku umvelinqangi ulwe kangakanani ukuseva ubuZulu bethu futhi ngifuna ukusho lokhu ngingahlonisi yokuthi hayi ngoba mhlawumbe lezi ezinye izizwe sasingenawo amakhosi ayikhona hayi ngoba zingamagwala amashanga namampondo nalokhunjaneni amampondo ayekwa nje eXhensethi amampondo ejezisa izinqa ayekwe njalo kodwa kwanombolwa isizwe esabonwa mangisi ukuthi isona sizwe esiyingozi ngaphezulu kwazo zonke lezi zizwe kwanombolwa thina yingakho ke thina sinomlando wempi yokunqoba laba who are the best colonizers of the world ingakho ke namhlanje sikhuluma kanje uzokhumbula ke ukuthi lokho ke kwaba umlando omkhulu kakhulu akungidumaza yonke le message engizogoqa ngawo njengamanje ibaluleke ngendlela esimanga ngizoyicela ukuthi niyilalele nilalelisise
kuyichilo ke ukuthi ukusungulwa kwesonto lakwaShembe kwakuyisonto lokuthi likhusele liphinde livikele umbuso wama-Afrika noZulu. Yingakho ethi uShembe ungwabanqolozi sobala, umfazi obhenca isidwaba woza nesidwaba sakho, indoda ebhenca ibheshu woza nebheshu lakho. Kubaluleke ukudlula zonke izinto emlandweni wesikompilo lethu. Ngiyadumala ukuthi uma kukhona amakhosi akwazi ukuhamba ayemzini wasephakameni, ayemzini wasebuhleni, afike azokhonzela imindeni yawo, ubukhosi bawo, izizwe zawo, bese jike hlala kwaShembe. Lezo ibusiso ezitholwa kwaShembe uyibona nini ukuthi ziyasebenza? Leyo mbiliso, leyo mbizo uchathwe ngayo phakathi komuzi wokuphakama, uyibona nini ukuthi iyakusiza uma wena uzojika uhlala khona kwaShembe? Angazi ukangaki inkosi yasephakameni nenkosi yasebuhleni ikhuluma lento. Yingakho ngoba oShembe bakhuluma bethambise, bededelele kithi thina abantokazana ukuthi sikhulume iqiniso, siliqokothise. Ayikho into eyichilo njengamakhosi angaphezulu ka300 agcwale emzini wamaNazaretha angaguduki. Hawu, ngiyababaza. Nothetha ninamacala, niyakhanini imizi yoyihlo, niyibona nini kona amazinyana azele sibayeni nenkunzi iqhumisa imsipha phezu kwesibaso yehlo omkhulu kanikho. Nina nihulazela neMnazaretha nemjiva, nifuna nami nikhulekelwa phakathi komuzi onenkosana yawo okunguShembe. Nifuna nani ukuzobangisa inkosi yamaNazaretha, nani niphenduke nibe ngamakhosana ngaphezulu kwenkosana yasemfihlakalweni. Ichilo lelo. uShembe akayivumi leyo nto, futhi uhleze isho eyiphikisa ukuthi ayilungile leyo nto. Inhlamba ngokwenkolo, inhlamba ngokwemvelo, inhlamba esizoniseni nina nithatha izizwe zenu nizenze zizonda uShembe zingamazi, zizomba inkolo yobuNazaretha ningasazi, zizingayazi. Nina nihlaye lapho linde njalo bakuphela inyanga qiqiqiqi lo hulumeni wesiphukuphuku uzoloke niholelile nje. Qiqi yangena imali nahambe niye emashisa nyama, nize ningene emotweni eyodwa nigcwala amakhumbi nithi amakhosi njalo lawo, idwetwe zamakhosi izinsha, imgodoyi yamakhosi ahambe emashisa nyama, alanda amakhosikazi awe emakhaya, awavakashele emadokodweni asesontweni. Nilale nawo amakhosikazi enemadokodweni asesontweni, nikhamisele izulwane, nikhamisele ikusasa lesizwe zenu. Amacala nathetha ngefoni, induna ziyanifonela zizithi hayi manje khona uSimelane lapha ha usho uSimelane kade ahlupha lo muntu nobaba wayekhala ngaye hayi ngoba ngiyamazi uyiqalele, thatha noma imbuzi ezimbili. Okay, hey nalo unyazi uvala ucingo. Yini leyo nto leyo? Nangamakhosi ngehluthu anemNazaretha ethi ngishisa inyama lenidlayo ngokulala namakhosikazi enemadokodweni ngamakhosi, ngokungaye emakhaya niwaqula ninamacala. Uyenza nini into oyihlemkhulu abakushiyela nemhlabeni? Mthatha yonke ubununku bezizwe zenu nizobenza buzoba inhlamba phezulu komuzi kaShembe. Yini leyo nto niyenzayo? Nizidwedwe, anona amakhosi nizidwedwe. Amakhosi fuza ngabe eza ngegaba, eza makumhlangano omkhulu, eza amakhosi makumhlangano
kaJuly umhlangano wentaba umhlangano kaJuly ikhumbuzo yabo mayikhona ithuba emhlanganweni ebakhona phakathi konyaka ufike noma kanye noma kabili hayi thwishi benebe thwishi banembhede banama radio ukhozo olidlalela engaka banama headphone lapha banama earphone lapha iphuphuza amakhosi ezinuka umlomo phakathi komuzi kaShembe ziphi isizo zenu niholelize chaphaza uhulumeni chaphaza uShembe chaphaza ikusasa lezizo zenu egameni ukuthi ngiyakholwa athina amadlozi oyihle omkhulu nisikhiphile ke simangalo njengamanje guqukane manje ngaguquki ngicela amaliba okhokho benu nesandla sangikhombayo uthi ngamakhosi sengishise ngoba yitho baba manje abasekhabanyo baba masalungisa izwe lolunsobana nginifisela kuyonke ithembi nehlele uma niqhubeka noluntu hloniphani hloniphisiswe zenu izathu sokuya enkolweni yobuNazaretha emzini kaShembe izathu esikhuluma nazo zonke esokuyokhonzela izizwe zethu imphumela yayibusiso ikaShembe sizoyibona kanjani ngoba uma uhlala kakhulu phakathi komuzi kaShembe ucela sewona wona indawo engafanele yingakho kunomdedele la abantu behlangana khona behlambuluke ngoba kuyenzeka umuntu mayiphumile bese gcina ephambuka unemba zakho umlahle uthi mvangeli mfundisi cela ungihlambulule ngaphambi ukuthi ngihlanganyele nabantu bayena nina nona ngaphakathi nize be comfortable ukuthi awu anganingonile nje izolo hawu akwenza kangalutho ngonile nje namhlanje akwenza kangalutho akushuthi hawu akushuthi kuyenzeka amen nenza ubuthutha nje wrong nje lento enizayo noma ningathini njengoba ngisho ngithi Nkosi esiphambene yisho lento Nkosi esebuhleni yayisho lento uNyasi Nkosi esephakabeni uNcwenco yayisho kudala yayisho fihli ke mina khuluma iqiniso njengoba linjalo hlaziyani ke abahlaziyi khuluma yonke into eniyithandayo kodwa iqiniso limile isifiso solifela khulumani ngenasibindi ningabantu ntu nazi nihlaziyani yini nihlaziyani ngiyabonga neNingizimu Afrika siya kuna event amaningi kakhulu iHeritage Day khona izinto eziningi ezobe sizenza during the Heritage Day umhla ka-24 sophinde futhi umhla 29 namhla 28 sila emcimbini omkhulu okuyiwona umcimbi ozovimela yonke imicimbi sila umhla 21 sile ngizobe ngilapha eBabananga umuzi uMfokantombela wembulisa amadodakazi kakhe sobe sigiya ngesabatha phambi kwakusasa sobe sigiya emva kwalokho umshana waseBergville odwendweni ngiyabuya lapho ngiyophatha udwendwe lentibale ngokusemthethweni akekho lo imina zobephethe nenkosi yaMpunguze ngilandela inkosi yaMpunguze ngemuva umkhaya yonke into yakhe ihambe kahle kuzobe kuhle kakhulu kanza kwethu ngiyabonga kakhulu xolisa kakhulu kwelula kodwa iviki neviki ngizona address ngintshela amaqiniso ngoba kanginesabi kusasa asilindele amalibhamu amasha sibonga sebekhiphile
sibonge kakhulu ingoma ezinhle ezifana neingoma zalomfana lo bani lomfana lo wathi siyacela bani ujumbo awucule kahle kakhulu na cha indodana ucule kahle bakwethu inkinga indodana lapha inkinga yakhe sesuke walokhu nje kakhulu wasina kakhulu odakeni sesiyasaba ukusondela liyaxhaphaka kodwa thina sigqoka amashirt amhlophe thi hayi kodwa thema sethi siqhunye sibili siyasondela ayisathola ucule kahle awu cha ngiyabonga ndodana wami Khuzani ucule kahle mfana wami ucule kahle impela nje lapha nawe Jumbo ucule kahle nje abantu yamemeza abantu uthini bayabheda nje bese ngizokugoqa ngodaba futhi olubalekile ngci ngiyagcina ngci lapha kwacho we lose talent in the battlefield through jealousy and through a system that are designed to destroy people. Abantu banomona futhi umona wabo bekukuhle bewusho le emasimini belihlakula manje sebe ne-access yokuthi umona wabo udlulele emphakathini Hlaka mfowethu uhlaka production siyabonga ukuzivezela ama talent anjengogwajo kwacho tsheno yimina manje alright ufunde futhi ube na amaphutha lapha nalapha kodwa amaphutha wenzile ngaphezulu ngoba right ubenzile ngoba ngabafana abancane nezingane futhi nibukela kuthini singabanewini asikwazi ke ukuthi silahlekelwe abadlali egroundini ngenxa yomkhobholo njengamanje umhlaba ubusy ucompare the world star esingalama uNeymar noRonaldo okukhaleni Mbappe babhizi bamcompare nezingane ngenxa yomoya umoya ugcina umhlaba wonke bakhuluma ukushiti against Kylian Mbappe nani uthe izandla noma kuthiwa uyigoqile right noma kuthiwa uyasondela uyazenzisa thina nje makuthiwa uyasondela uthi uyakhuza umholi uthi ufuna ukubukwa mawuhleli uthi awubuka abanendaba sebesuthi abanendaba izwe lonakala wathi uyasukuma kuthiwa usukuma ufuna ukubukwa umona nje wanamhlanje udesignwe kanjalo lo mkhobho lobizwa kuthiwa umgolo yabo so manje there's no reason particularly abantu ba trained they well trained Kylian Mbappe banomkhokhodlo enough Kylian Mbappe played the World Cup in Russia 2018 at the age of 17 and 18 wawina wakora amagoli futhi lapha waba star futhi youngest player in history of the World Cup yabona and then above that waphinda futhi ngo2022 eKorea laphana njalo lapha eQatar into eyenzaka laphana ukahle uKhalina Mbappe wayiwina World Cup he have excelled he have done everything in his power as a young star that's why mayibuyele emumva immediately lokunjana after uDezemba Benzema abambeka same time wabo captain emncane is the youngest captain of French squad in history Kylian Mbappe sikhuluma thina ngo captain Desai abawine World Cup ngo1998 yabo Zinedine Zidane so and then mawuthi uyayibuka yonke le nto leyo njengamanje PSG was excelling nalapha kwelokhunjana kunjana is doing well but with so much pressure he may end up diving there and there yabona kodwa ngenxa yokuthi ke is matured enough he can't do that njengamanje mina mangidrive umkhumbi ngiyadrive nje anginendaba ukuthi ngithini na
I don't care. I don't give a fuck. You must know it. Because I speak the truth and I speak my mind. It's up to you to take it or not. So into eyenzakala njengamanje uBhaka ngimncomile kwi-previous address ngento enhle ayenzile yokuexpose amanikini hayi ngoba uBhaka naye engenawo amaphutha unawo amaphutha uBhaka futhi imdala ukuthi uzacila kusho ukuthi akamdala ku-wrong ukuthi uBhaka agcina ama-record abantu hayi nengane ngiyayibona ingane kwaJuwari igcina ama-record abantu ubetrayal ku-wrong lokho ngoba angagcina lokho kumlahlekisela ngabantu abazoxhumana naye bexhumane naye ngokusaba noma bemokhe bengabe naliqiniso ekubeni njengamanje right now he's doing very well ekuthenini akwazi uku-analyze izinto ayichaze ngendlela accurate which is very good. Well done Bhaka. Kodwa uGwajo uyingane bengafanele ukuthi hit on hard on him. Ube wrong lapho Bhaka ukugadla mawala uGwajo. Gwajo ungaphili kamandla. Nawe ihlisa umoya ukhule wazi ukuthi sonke sakhula ngenduku ingxenye yempilo futhi siyibonga. Mina bekade ngangibakhuza ke labafana ke weBhaka kade ngangibakhuza. Bakhuza ngasese. Nozose laba ngiyabakhuza. Ngithi mina yaneliswani ilokho enikutholayo ko YouTube. Musani uhamba niba nezikeshi lokuthi ngala la nomfazi womfowethu ngala nenkabe. Kuningi ikeshi ezikhona lapha. Kuningi yakubuka nje enye imkhufa yama TV channel inqaba actor nje wodwa. And manje leyo nto leyo awukwazi ukufulisha abantu. You can't fool people. Yabona. And you wrong fanele niyeke la nto leyo. Fanele niyeke nje. Wesike lokwami lokho wama uzosakwazi uku-acta isolo nje ngakho ulungile ke yabe interview yakho interview yabantu emkhehlweni qhubeka nemkhehlo nje wena pana wena zose qhubeka nemkhehlo nje nawe Gwajo vuka uyithintithe mfowethu akhosoka nasicuka Zulu umuntu akashawayeselela phansi indoda lekudla icala xaka qhubeka usivezela ithande lisha Maluju ayihlala phansi bomba umthetho idlulile phambili laba inyanga lemgodwe inyanga le ektayo imsunyo nina abahambi beyofa bephume la emabhencini yabona khona kunye umlomo omnyama wale egoli ubhizinaka ushaya uyahlathatha ubhizi kuya-acta uthuvike lokho futhi wathi wanango lo mfana osocula thatha lento kubo sekubona sekusinekala hayi angiyazi nento yakwahle xa ngibuka ngibiza ungibizela amanyala lapha wena yabo so izinto ezifanayo nokuthi kuningi nje kuyanyanyisa yabo umweni so then bona siyathula siyabuka nje very important yokuthi silokhuje abantu abanobulu ubabona ngendlela ababehave ngayo nangendlela abazisa ngayo amakhaya abo baningi so babala ngelinye ilanga bayazazi bona ziyakhala manje